Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kuvalwe amehlo kudutshulwa Owesifazane Ngemvula Yezinhlamvu eTurkish Moscow endaweni yaseMidrand. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibula khona le video. Mangoqala usijone likhasi wamulekele igama lami ngosibonga konke wakandwanda mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Udutshulwe walimala kabi Owesifazane ubehamba nengane neminyaka eyisithupha ngebhadi yona edutshulwe yashona. Lesigameko senze ngaphandle kwethempeli lamaSulumane eTurkish Moscow esendaweni yase Midrand. Imbangela yokudutshulwa kwalo Owesifazane namanje ayikaziwa. Abantu basale beshaqakile ngaso lesigameko ezinkundleni zokuxhumana. Ukhanyo ubusuthe kazi bonakalephi kumdala ingane ize ihambe ngehluku esinjeni. Umntakalahlwa Marenhen uthe kunzima kuyinyanga yabantu besifazane pho awusekho ngisho unembeza kubantu. Pili wakuzingolayo uthe futhi ngathi benzela ukusilayo ukuthi sinenyanga yethu sikupha ngayo ukuthi sengabantu besifazane bavele besiququde ngayo uqoba bavele besibulale besidle kulungile akusenani wabesefaka ama emoji akhalayo. Unonkululeko kaNdlovu ngithi uthe kodwa Jehova akwenze njani kangaka emhlabeni upunembeza kubantu akusekho nokuthi kunengane phakathi ezothuka. Hawu Nkosi yami sale usobuya ingane yaze yashona ngesikhulu ihluku wabesefaka ama emoji enhliziyo ezikhalayo. Bafethu maningi kakhulu ama comment angeke ngize ngiwaqede wonke lezi indaba ezibhlungu ngendlela emangalisayo. Sengathi ingane ingalala ngokukhulu ukuthula. Ngizofisa mina ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.